Azi abantu bangicasula. Belebele bephaphela ubhebhi sodoma bethi akakwazi ukukhuluma i-English. Pho kunani? Kuyaqaleka yini ngayo ungakwazi ukukhuluma i-English? Baningi abantu abadumile la i-English abangayazi and futhi ayibasebenzeli. Into ebasebenzelayo amathalente wabo, yabo. Umuntu udlala ibhola lakhe akayazi English, uthola imali yakhe lapha, yabo. Ubhebhi sodumo nithi akayazi English, kodwa mina ngimazi engayazi noma akayazi u-right engayazi kodwa ebeyazi into ayenzayo. Wena owazi English ungayazi into oyenzayo ngoba bazi ukuthi ubhebhisini angayazi, kodwa kubhebhisi nithi akayazi English uyayithola imali yakhe, yabo. Abanye bayacula la bayazi English, cula nongayazi English yakhe athole imali. Wena wazi English awazi ukwenza imali, yabo. Lo ongakwazi ukwenza imali akakwazi ukukhuluma i-English, lo okhuluma i-English akakwazi ukwenza imali. Iyadida le nto, yabo, ngoba manje uthola umuntu esethuka ubhebhi sodumo umthukela ukuthi akakwazi ukukhuluma i-English. Ubhebhi sodumo avele aphendula athi yena akanandaba ne-English ngoba uzenzela imali yakhe, yabo. So ayiphele leyo nto. Ubhebhisi mengayazi i-English kulungile-ke, hlala ne-English yakho. Wena ubhebhisi udla izimali kabi kabi lapha.